assurance you have received, isiqiniseko ositholile. Don't deviate, ungasuki kuso. The good news has been preached all over the world. Yes. I, Paul, have been appointed as God's servant to proclaim it. Ivangeli lishumayela umhlaba wonke, nami Paul ngakhethwa ukuthi ngibe womunye. La ngiyokhuluma ngani bafethu? Faithfulness. Are you faithful? I'm going to close. Let's read this last scripture. Do these things you will never and you will never. Khuthalelani ukuthi nani niveze nifana nabanye uNkulunkulu abekhethile, ngaloo ndlela niyoqhubeka. Every day makukhona umuntu phambi kwakho njengoba uPaul, yibani ngabalingisi bami njalo mina ngilingisa uKristu. Khuthalelani ukulingisa labo bantu labo. Bayekeni laba bafundisi abathi thathani into engiyishoyo ningangibheki mina. Umfundisi once washo njalo, uphume esontweni lakho ungaphindi ubuyele. Mina awu ngiyaqala ukukhuluma kabi ngabafundisi, angithi umuntu okhuluma kahle uyinto. Uma umfundisi ethi thathani engishoyo ningangibheki mina, phuma kulolo sonto ungaphinde ubuye. Umfundisi fanele athi lingisani njengalokhu mina ngilingisa bani. Yes, solve the problem the way how I solve problem, speak the way how I speak. Say, Lord Jesus.